Saza wayiphendulelo waziwa ngendlondlo yamanzi kulezi ithombe zitrendayo. Sawona kuphi nakuphi la kufinya khona lo mbuso njengamanje ukubingelela yini mathinta cebo intombi zomqomela amehla abanye baqomela imali thubazi. Ngana wethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicothenza kulungile upress subscribe button share uphinde comment. Ukhuluna konke subscribe ayikhumala hamba usosenze kube wena oqala uthola notification mase kufaka video hamba phambili. Ngenza wethu njengoba sazi ukuthi kune trend la ehamba kakhulu njengamanje kutrenda izithombe zendlondlo yamanzi kwase kuzingalezelwa inyoka lapha. Abaningi kakhulu abantu abaphawule ngakho lokho abekuphika abanye bekuvuma. So indlondlo yamanzi ithatha ithuba yathi ke ayikichazela abantu ngezwi layo yona qobo kwi-account yayo ukuthi lokhu okuyikhona okutrendayo kuliqiniso na. Lalela ke mntana esekhaya ukuthi ukuveze wathini na. Sibingelele indlondlo yamanzi lekhulumayo. Just want to clarify ezinye izinto. Maybe abanye abantu that they must expect, yabo. Bese ke abantu baningi bakhuluma izinto ezihlukahlukene bethi I edit my pictures or kanjani. But nakuphike nabantu bahlezi bekhuluma. Abantu bahlezi bebhorekile nje bahlezi belinde omunye umuntu. Omunye ebuza ukuthi kungani am I taking pictures emanzini? Yabo ethi emanzini akushoot. Mase ngithi mina ayi shoot phela kwatshelwa wena lokho ngoba mina kwathi wangishoot uyabo. uBizo lakho ungalifanisi nolami. uBizo kagogo wakho wayena uBizo ungalifanisi nolami uyabo. Because omunye uthi dala izithombe zayingathathwa emanzini amavidiyo engathathwa emanzini. Mase ngibuza ngithi mina amafoni ayekhona nikudala le iPhone 14 Pro Max engiyiphathayo mina babayiphatha nogogo bakho nomkhulu bakho yabo. Ngisuke sengiyihlekisela nje lapho kodwa nje kusuke kune point lapho lokuthi uBizo alifana awukho umthetho obizweni yabo. Kodwa kunendlela esitshelwa mina izibe sengingenile iziba abantu abangayingeni yabo. Noma mhlawumbe engena abantu abancane. Kungani bengangithathi pho? Kungani bengayibulala ifoni yami pho? Uyabo. Bathi-ke abantu bohlelo lebeceka, but the main point is that abantu sebeya edit izithombe zami la. Yabo nje nakho kunye lapha kufaka inyoka lapha, but muthi abuka the original picture on the right hand side ayikho inyakhuzana inyoka yabo. So abantu abayeke lento abayenzayo ngoba bafuna lokhu bengibangisa umsindo ngalezi inyanga lezi ezilokhu zizama ukungilandela. That's why I've decided to block. I think I've blocked all of them unless mhlawumbe ukhona enye mhlawumbe engayiblockanga yabo wazi ukuthi ikhuluma ngami mhlawumbe uma ukuthi nje umuntu ongilandelayo ngayimention la ukuze ngizoyiblocker. Angithandi into ekhulumisayo ngizenzela into yami mina and ngiyichaza noyichaza into yami ukuthi kanjani isebenza kanjani, why ngene emanzini. Awuzo-understand uzo-understand and ungeze uku-understand yakathatha ukakuthathayo yena nawe right ngendlela acabanga ngayo yabo. So yeah, you guys must be careful. So if umuntu ezoposta ivideo mhlawumbe ubona ngathi mhlawumbe ina something oyibonayo, just go on my Facebook, you will see the pictures. Just come on my TikTok and then you will also see the original videos and then you must compare yabo before uze wenza ama video lokuchaza into engekho lapha ngoba nihlupha kabi nina mase nibhorekile yabo. Futhi ngiphuza nesiqatha mase ukuzeka kabuhlungu lapha esizweni mase nizosukela abanye. Ngithandi ukunaka ngikholela ekuthenini uma usukhuluma okubhedayo ngami ngiblock ngoba kushuthi ayikho into uzongisiza ngayo noma mhlawumbe ayikho mhlawumbe ithi nakusiza ngayo because already negative already usakholelwa kule nto engiyishoyo. So yeah, kunezithombe eziningi that will trend the videos azotrenda asebuwafake lento ekuthiwa i-Photoshop. So if ngempela usufuna clarity, you will come on my profile and then you check and compare before ucomment kuleyo nto leyo. Sibonga kakhulu. Yeah.